mhlambe iyako 34-5 manje. Amen. Ifuna ke ngoba kuthiwe siyezweni lenkosi ngalibazisi emshadweni. Mina ngibe semshadweni, mina kuthiwe siyezweni lenkosi nasemshadweni kuyashunyayela. Malibonga igama lenkosi. Amen. Incwadi kaGenesis chapter 1 verse 26. Esibili uGenesis 2 verse 18. Ngicela mampishophi uze naneno khona uzongifundela sisi. Mhlambe hlezi ngishumele ngawe. Hayi kuJesu. Abantu uJesu bejwayele mabeshuza ngokuthi siyayazi. Yeah. Futhi nabantu abashumayelayo bashumayela into abangayiphili. Abangeyona. Indlela ejwayeleke ngayo. So kubalula. Lesikhuluma nomfundisi sithi ivesi mawufunda Genesis chapter 1 noma incwadi yamaRoma, umpostoli Paul wayibhala. Impilo kaApostle Paul mayechaza yena kusuke ngeyona yakho. Asiyazi yakho, asifuni ukurojwa ngoApostle Paul. Sirobe ngoApostle Paul. Funa sizwe ukuthi wena uphila kanjani. Ungathi abantu abami emshadweni kanti wena umile. Usidlisa ubisi olubolile. Malibonga igama lenkosi. Simelwe abantu abarong. Besishumaza ngoJesu bengekho kuye. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Genesis 1 verse number 26. Baba izwi lakho leli alinakujika. Lilungele ukufundisa nokuyala nokuqondisa. Siqondiseke ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngoba inhliziyo zethu yazazi. Thatha udumo egameni likaJesu. Amen. Ifundeleke sisi. uNkulunkulu wathi, iBhayibheli lithi uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Finish. Ngama lula umuntu wes mayisesindisiwe. Ngiyambona umuntu nje. Malichaza iBhayibheli alichaza ukuthi ophosile noma odakiwe noma osinakali. Lithi nje asenza abantu. Usho ukuthi ngamagama lula wonke umuntu ufana noNkulunkulu. Malibonga igama lenkosi. Amen. Mase kudlula ke lithi ke babuse bangabuswa. Babuse. Right. Ngoba ngiyaphuthuma. Umuntu ufana noNkulunkulu. Indlela ohamba ngayo iyona echazayo ukuthi ufana nobani. Right. uNkulunkulu ke akajiki mngadi. Ngeke uzwe uNkulunkulu kuthiwa mayifike emshadweni ufike washintsha. Ngeke uzwe uNkulunkulu mathi uhambe edolobheni wafike washintsha. Ngeke umuzwe uNkulunkulu kuthiwa ngelilanga uke waxabana nabantu. uNkulunkulu mngadi akajiki. Akajikiswa yilutho. Ayikho into engamjika uNkulunkulu. Ngamagama bonke abantu abafana noNkulunkulu bafana naye nangayo yonke into. Abajiki. Siyadlula ke lapho. Funda ke. Yeke manje siye lapha. Ngoba ngiyaphuthuma. Genesis 2 verse 18. uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Ngizakumenzela umsizo njengaye. Yabo iBhayibheli manje izomenzela umsizo njengaye. Ifanele lo verse nilivale ninishadile. Wavale namaBhayibheli nambe nidleliwa yini. Ngoba amakhosikazi enu awafani nani. Ufika la khona inkosikazi yakho yakamngadi ingaseyona yakho. Malithi iBhayibheli uzomenzela umsizi ofana, a flesh of your flesh, a bone of your bone. Ngamagama asikho isikhathi
sokuthi asukena wena. Can I preach bafethu? Can I preach? Ngiyamangala nginento ethi leli verse alikho ngoba kunabantu ekuze kwafika la khona abafazi babo bebalahla khona. Kunabantu akufike la khona amadoda abo ebashade nawo bawalahla khona. Isho ukuthi akuwona lento ebhaliwe elithi iBhayibheli umsizi onje ngawe. Mangabuza nje emadodeni nakoma ukuthi umunwe lo cicane lo wodwa nje lomncane uma ngenzeka by mistake usikwe umshini usikeke umshini nje lo munwe lo nje lo lomncane usikwe umshini usuke kuwe ungenze njani? Ngiyashumana phela mina. Yeah. Ungahamba ungapi? Especially. Buya ba. Umunwe Uselepa. kusho ukuthi umunwe unjoba ulimele. Isho ukuthi umzimba wonke ulimele. Now akulimele inyawo. Kodwa esibhedlela umzimba uthwalwa zinyawo. Uyiwe esibhedlela ngenxa kacikitane. Isho ukuthini lento? Isho ukuthi uma kuyibone of your bone yonke into ebuhlungu ehlela ibone of your bone uyizwa awuzenzisi wakhiwe ngayo lento. Ake ngininganisele ngijayele ukushumayela mina. Ngijayele ngiyashumayela. Ngize ngithi lamadoda lawa athe hamba la emhlabeni athe hamba ahlangana namantombazana. Ngisho ngamadomo ehlangana namantombazana la kwalalwana bedlala balalana bamithisana kwavela ingane abanye bano2 abanye bano3 uma sebefika emshadweni la abantu ethiwa ibone of my bone maye sefika emshadweni ingane zami seziyizinja. Ngiyanibuza phela ukuthi isho kanjani lento ngoba makuthiwa bone of my bone usho ukuthi lezi ingane engizizane ngingashadanga mase ngifike emshadweni la sengithi khona i-bone of my bone usho ukuthi lo muntu u100% wami no100% wakhe. Usho ukuthi lento ivele yaphela kwavela le ngane asenayite ethiwe esangaphandle ngoba sesinoma nobaba ebone uma nobaba bayi1 ingane ezalwe ngaphandle mazifika umuntu ongelona ibone of my bone. Yo. Hayi. Othi ngeke ngondle ingane zentsha amagama lengane sekwezentsha asezona sebone of my bone. Yo. Shadaba. Hayi. Can I preach my friend? Can I preach? Now, lezingane nceke Nkosi, unkosikazi wakho usinisiwe mumbi kabi ngoba usinisiwe negama lisebenzayo usebenzisa igama lethu elithi usinisiwe. Akekho umuntu osinisiwe njalo. Bakhuluma ngentindiso intindiso mabayichaza bathi uthi babemchaza bathi I'm born again. Isho ukuthi leya mvelo yakho yokudla ijiki so wayiyeka. Usho ukuthi ususober minded. Usubona into nentembi usho ukuthi ingane yami edawayijike eminyango uyangiphoqa ukuthi ayingene ngaphakathi. No mama ngoba siyabonisana simunye thina sobabili sibona ngendlela efanayo. Ayikho ingane ezoba ingane esihlahla sekhona uma la ekhaya. Ayikho ingane ezoba ingane esihlahla sekhona umama la ekhaya. Isho ukuthi lento njengoba siyi1 sisobabili asiyiphili insindiso singayishumayeli. We preach and we walk and we live. Akekho umuntu ongathi eshade nendoda inengane ngaphandle othe ngibuye ngijike. Akekho indoda engathi ishade nomfazi oneyingane ngaphandle ibe yayazi kahle ukuthi uneyingane ngaphandle. Uma sekufanele sekushade sekuhlabe ngobabili ingane seyiyavakasha usunamashwa amabili usushintsha intshwana mangena ingane yale ndoda enganavumela ukuthi akangene la emathambeni wahlinzwa wavuma wangena. Namhlanje uthini
lo mfazi mina ngizokunakana ingane indoda kodwa navumela qele isho ukuthi uyindoda engenaqiniso wangifana ungayivumi kwasekuqaleni ngivuma ingane yamuntu la uma uyindoda eneqiniso uthi angiyivumi ingane la ekhaya angivumi wesiphathi ke usukile kini wazoshada mina ngiyashumayela njalo suke kini wazoshada uzoshada indoda uyajika mase ufikile endodeni ufuna ukuba no 50 ahead of the house uthi siyalingana how come ngalingana kanjani noNkulunkulu no matter what noma ngashumayela ubaba uRamaphosa phezulu azabhala incwadi amend ama constitution ayamendeli imile nokushebe phakade ithi indoda inhloko wesifazana ingane iBhayibheli lithi madoda thandana omngeni bese lithi bafazi thobelana uma lezi zinto zibalansa indoda ithanda umkayo hayi indoda amathiwa kufuneka isinke inikini ikhaya thanda umkakho wena Thobo ngeke ungitshele ba ukuthi uma ubuyathi senzele wena esho kuNkulunkulu ethi senzele wena okholwayo sinisiwe mina ngisho into ngakhona into okholwayo sinisiwe nje othi ngixoxela 1992 ethi ndaba yaqala ngo1992 hallelujah yes Jesus kwakuneyikhathi la khona usha khona ukuthi ukudla akukho oh Nkosi because asinandaba nokudla nganginendaba ukuthi ngingami yes athathe amazambane mfazi uhlala angathi mina awusebenzi ngani wena owami umfazi wangekasho kanjalo ngoba wayazi ukuthi ngiyithambo lamathamba wayelinda isikhathi sikaNkulunkulu mfazi oqotho owazi ukuthi indoda ngisho ngasebenza mngani wami abe no 40,000 ngesonto ahole 40,000 indoda ingaholi lutho mayefika before enze anything ekhaya ufika athi baba ngicela ke sibonisane umfazi ohlakaniphile ethi iBhayibheli uyayakha indlu yakhe kodwa esibule ethi oyisiphuphu uyayidiliza ngezakhe izakhe ohlakaniphile ethi baba sengiholile nanzi imali 60,000 rand outhi baba senzeni ufika kuthi mambisho ngoba ngikhuluma ngento eyiyona yeah even now bobaba naboma umambishop ikhadi lami nekhadi lakhe bazalwane iphini yakhe iyefana nephini yami unelakhe othi iphini yami nephini yakhe bafana isho ukuthi we are one not by our scriptures we are one uyawana asishumayeli into esingayiphili sishumayeli umfana wami lapha ekhaya udakwa umfana wami ngazala ingane ezimbili ngaphandle ngazala ingane eziyi-2 emantombazane ngidlala ngoba ngangaba nesikhathi sokudlala ngazala ingane eziyi-2 unkosikazi wami lo nkosikazi lo uyiBhayibheli ehamba avele nje athi ingane zami esikhundleni sokuthi ngo iyeyisa yomfana wami avele athula athi baba manje baba isho ukuthi ingane wayizala le ntombisalo yini baba solunga baba fakwaloko noma sendiniwe ngiyanibona noma ngingadinwa kodwa sengishiye ukuthi umfazi wesibula avele ahambe unkosikazi wami abone imali ngithi ngiyayithatha ngithi ngiyayibeka afike ngithatha imali ngimnike yakhe athathe kweyakhe athi efana ukhehla ubaba ukuthi anginikela ingane yazi ukuthi uyise uyinikile kanti mina ngishaya phansi ngonya bathi akho mali wayinikwa nomfana odaba awuyisa kodwa nomfazi ngokuhlakaniphile uyayakha indlu yakhe ngezakhe isandla no mayeshumayele eluleka amakhosikazi akaluleka amakhosikazi into angayiphili uyazi kunamakhosikazi anesitefe kabi amaphambi kwabafazi bethu engamile kahle acabanga ukuthi abafazi bethu abazoma kahle
kanti ngeke bame kahle abafazi bethu mawungamile kahle kanti umi phambi kwabafazi bethu mawushumayela phambi kwabafazi bethu uthi abame kahle yima kahle qha makahle ingane zami ziyamthanda umkami ezami ingane asibizwa ngeingane ngapha asibizwa ngeingane zesihlahla njengoba nenza ingane zenu manje zibamba inkunzi emgwaqweni ngoba sinalo ekhaya bayithi yafika ingane izobheka ubaba wayo ingane zakho wena mazi yafunda e-university kodwa ezalo baba azifundi unenhliziyo embi uyakhona uphatha iBhayibheli ushengelimi ziyeke ilimi ngoba ngeke sikusize into ezokusiza ukuhamba ivangeli alishulayeli kodwa liyahanjwa yahanjwa inkonzo yahanjwa Mama ngithe ngenasidingo mawungathi ngazali singane sinisiwe manje sinisiwe zelwe kabusha umntwana kaNkulunkulu ingane uncisha ingane ilungelo ngoba la kuhlele stage uhamba ngemessage spend ungakhohlwa ukuthi le ingane ubaba wazo Ba wawushaya umthetho wakho kanti ufika indoda ikhona wena mawufika endodeni akhinte engakhekile mawufika nje ngathi ngishumayeza wena athi ngiyashumayeza ya bafowethu ngiyangizokona siyazwana kanisa kwethu ivangeli alingagcini kuMateyu ngoba mawusitshela ngoMateyu ngathi usitshela ukuthi sihambe siye phesha kwelwa mina ngisho la kithi engathi ngake ngikhulume nabantu bakithi bake bayeka amaBhayibheli ake ngibakushumayeze nje ngesintu mama bazabachaka amadlozi angilikhonza idlozi mina no yini edlozi awude ngikutshele ngesintu nje sintu hloniphe mawufika emzini umuntu uyahlonipha wathi mawufika manje wafika lapha kaBungozi vusha imithetho manje kujike zonke izinto zaBungozi ziyajika lalela ngeBungozi la ekhaya angifuni nakube 1 2 3 uyafika mzalwane oqala uze ngoBungozi uthi wenzakalani la ekhaya uze nje wenzakalani la ekhaya lalela ke ku 1 2 3 ngoba lamakhosikazi lawa mambi asingiswe half azoqala lalela sikutshela thina esaziyo amakhosikazi ahlulekile emzini yawo athatha iBhayibheli alimisa phezulu ahluleka ukuhamba akwazi sekhuluma uthi lalela ke mzalwane yabona nje mzalwane ungalinge udlala umbungozi ubani uzodlala ngawo ngoba yona indoda yakho nje le ndoda njengoba unikezwe isitifiketi nje sokuyoshada cabanga unika isitifiketi ungangena emshadweni awubangeni phela umshado nowazi no uyasiboza isizalo ukuze akanimbuzi unikezwe incwadi yomshado esho ukuthi lento ayiphaswa uyayihamba nje until you die ndiyincwadi ungakangeni umshado uyafundwa ayindlela uyafundwa uyazi ke sisikhathi mangifike nje ekhaya ngifike ngihlale phansi inyawo zami zibuhlungu angithi angikwazi ngishungana manje uma ngiqeda inyawo zami sezibuhlungu mangifike ekhaya anginankinga umkami ukuthi ade sidlile sadla fork and knife mangena nje ekhaya ngiphethwe inyawo ngiyahlala kusofa wami ngumlitho zami ngibeke inyawo zami unkosikazi wami uyangidoda ngesikhathi esamdoza ngithi lalela inkosikazi ngilambile Ngangiphendula ethi lalela-ke benginawe enkonzweni no uyalazi ilungelo lakho unkosikazi waphilisa sasifike yaphilisa asisekho esontweni noma ngabe kunezinto ezingakanani khuluma iqiniso bafethu phambi kwaNgcwele angikaze ngicabange noma ngiphupha ngithi mhlawumbe mangimdivosa ukhona into angaze ngiphuphe ukuphupha ngabe yiphupho nje ukuphupha nje ngiphuphele usahlane ngiphuphe ukuthi ngadivosa lenkosi azongiphethe kahle kahle futhi ngisho ngizohamba qala emhlabeni asalele ngihambe emhlabeni kahle asalahlala Tamase ayitamasele ekhulekele ungiphathe kahle izwi likaNkulunkulu waliyenza amakhosikazi awafundisayo lawa uwafundisa ivangeli awafundisa ifana ngalo umfazi uba umfazi nanga like mother like daughter
ngoba into izele ifuna ifane nawe. Bafuthu umkadile. Hayi siyabonga sizwile. uJehova uNkulunkulu Jehova uNkulunkulu wathi akuhle kuba umuntu ahlale akukuhle ukuthi umuntu ahlale yedwa. ngiza kumenzela umsizi onjengawe Uyabona nina ngoba nithola iBhayibheli nathola iNew Testament. Kwi-Old Testament Bible lithi baba kwakumnandi ensimini yase-Eden. Bese ngiyayivela kanje sengivesela abafowethu. Kwakumnandi ensimini yase-Eden. Abantu besifazane ba dangerous. They are very dangerous. Especially umuntu oshumayelayo. They are very dangerous. iBhayibheli lithi ensimini yase-Eden uNkulunkulu wayemningi. Emningi. Waqhamuka inyongo. Ngisho mina indoda esuke inedouble story kanje inomfazi oright inezimoto ezinhle ihambe yoshumayela kodwa amaningi awabuyanga eshumayeleni. Ngingangitshela ngoba la empangeni niyazi akhona amadoda akade edumile aziwa kodwa namhlanje asefike la khona kudajulwa khona incwadi. Yazi idajulwe incwadi ubudedengu bendoda ebizwe uThixo. Ibudedengu abazi ukuthi umuntu wesifazane udangerous. Now ensimini ke yase-Eden sengikhuluma ngama-theologian ke manje ngoba ngiyawazi azobuza ukuthi uvesi balo wathi umshumayela. Ngiyafunda ke manje uGenesis chapter number 3 kuma-theologians. iBhayibheli lithi ke uSathane noma inyoka yayinobuqili. Isho njalo iBhayibheli. Asazi noma inyoka le imamba sazi kodwa inyoka isho ukuthi umuntu onomoya wobuqili ofika esontweni kumnandi umfundisi ehleli nonkosikazi wakhe ukuhle kujatshulwe kudunyiswa uNkulunkulu avela afika angena athi baba ngizonikela ngo-100,000 angene phakathi ubaba abe budedengu anganaka intombazane enikele ngo-100,000. Ngesikhathi uhamba nayo le ntombazane inikele ngo-100,000 usafike ekhaya umuntu kaNkulunkulu ngoba izothi ngisasendleleni ikhiphe omunye 200,000 bese ikuthengela a-Mercedes Benz ebiza 1.5 million. Uvela ubone ukuthi amathamsanqa like ensimini yase-Eden lithi iBhayibheli bathi behamba ensimini lithi iBhayibheli njalo ngokuthola kwelanga uNkulunkulu wayebavakashela oshana baha wayebavakashela ofika uNkulunkulu basemkhoneni bakhe babebasemkhoneni kukaNkulunkulu. iBhayibheli number 3 wathi efika lo wesifazane wabuza indoda wabuza owesifazane wathi ngempela ushilo yini wasebenzisa izwi lele mnaziyo lina lele mnaziyo iBhayibheli wathi ushilo yini angithi washo uNkulunkulu kodwa wathi ushilo yini washo ukuthi ushinto engaphikiseki ene-glory kaNkulunkulu yathi ushilo yini wabona owesifazane ukuthi lento ifanele lithi iBhayibheli wadla owesifazane umfazi eshula umfazi wesiphukuphuku wathatha mayisedlile wathatha wafuna indoda la ingakhona wayinika lithi iBhayibheli nayo ubumnandi emshadweni ubumnandi ensimini baqedwa unumber 3 ngenxa yobudedengu bendoda ngoba indoda yayinezwi. Angazi noma yakufanele ifunde iBhayibheli. Yayingadinga iBhayibheli indoda ide. Yayinezwi likaNkulunkulu from wayinezwi kusukela emaphakade. Ihamba noNkulunkulu. Yathi mayisho ethi lo akudliwe ushilo yena uNkulunkulu. Kwathola kathi indoda ayidlanga ayidlisisanga kahle yadla. Lithi iBhayibheli umfundisi yathi sidlile yaqasha ensimini. Pastors masendlile musana ukuqasha ensimini musana ukuqasha esontweni amavesi abekhona ilimi zibe khona kodwa uThixo engasela mayemeza uThixo ethi Adam where are you iso uthi ngila ngizizwa thokozi ngavele ngama ngoba bengingakwazi ukuhamba sengidlile into the umsebenzi kaNkulunkulu ulinyazwe leyo nto ukuthi bathe sebedlile bavele baqasha kanti akukashwa kodwa kuyobala ukuthi uNkulunkulu yena
Asivala amehlo bazalwane sithandaze egameni likaJesu. Sivala amehlo sithandaze.